Zulu omnyama ondlela zimhlophe nibingelelwa indlondlo eshaya imfengwane ngalesi sikhathi usukwini lanamhlanje. Zingane zakwethu angisakwazi ukwenzela amavidiyo endaweni eseqeleni njengomkhuba ebengiye ngenze ngawo. Ngesizathu sokuthi amatoho angisusa kwaZulu angiletha kuleyo mhlaba la kukhulunywa khona ulimi engalijwayele, sikusho kanjalo sikushiye kanjalo. Zingane zakwethu namhlanje ngithi ake sikhulume ngenye into engake ngakhuluma ngayo, kodwa-ke namhlanje sizothi ukuyinkankanya si-expande ibe nkulu kunalokho esasikushilo. Sizokhuluma la nge-ofisi lomprofethi ukuthi yini kahle kahle umprofethi, yini angeyikho umprofethi. Sikuchaze ngoba ngasho ngathi abasekho abaprofethi esikhathini sanamhlanje. Kwabanye kuye kungezwakali kahle mangisho ukuthi cha, abaprofethi abasekho, kade baphela. Ngingakusho nje ngingahlonisi ngithi ngokwendlela engihlaziye ngayo, umprofethi engiye ngithi ube ngowokugcina kuleli zwe lakithi kube u-Isaiah Shembe. Angikhumbuli kuba khona omunye engiye ngithi masimbuka ayigcwalise zonke izikhala zobuprofethi. Bayayigcwalisa ezobuholi bebandla, kodwa eprofethini abatholakali. Nganzakwethu, ngabe yini umprofethi kahle kahle? Umprofethi singasho sithi umuntu othunywa uNkulunkulu ebese lo muntu akhe inqubomgomo entweni ethile ukuthi la sizoqhuba kanje, ebese akha nemikhuba yaleyo nqubomgomo ekhona. Masikusho ngesiZulu, ngesiLungu singathi a prophet is a person sent by God, and then he creates institutions and institutional arrangements in the worship of God Almighty. Ngicabanga ukuthi ngikuchaze kahle mangisho kanjalo ngesingisi. So asibukeni ukuthi abaprofethi bayebenza kanjani, bese yini sibaphika laba abayibiza ngabaprofethi njengamanje. Ngoba uzobuka namhlanje kuvela amadoda nje oBushiri kuthiwa bangoprofethi. Mawusuthi uyabusisa kahle iprofesi yabo, hayi ushaya amakhala. Uvele uBeth Angel nabanye abakhona eSouth Africa kuthiwa bangawoprofethi. Mawuthi uyabuka igilamkhuba nje lezi akubona abaprofethi. So ke kufanele sikuveze ukuthi yini lesukuyenziwe umprofethi, ukuthi ngabe ukuqala isonto kuprofethini. Cha, impendulo ithi cha. Ake sibuke siqale kubaprofethi abadala ababhaliwe eBhayibhelini, sibabuke kahle ngokuhamba kwabo. Uma uNkulunkulu ekhuluma noAbimeleki ethi uAbrahama ungumprofethi, nangiya uAbrahama simbona eqala umkhuba wokwakha ama-altari ukuthi abayolandela emva kwakhe bokwakha ama-altari bahlabele uJehova. Wabe esephinde eqala nomkhuba wokuthi abayolandela emva kwakhe bayokunikela okweshumi. Yena wakunikela kuMelchizedek. Kwase kuba khona i-tradition noma i-institutional arrangement yokunikelwa kokweshumi. Asidluleke lapho. Uma uMose efika eba ngumprofethi, naye ungena kulozo izicathulo zokuthi cha, I am creating institutions and institutional arrangement ngokuyalelwa uNkulunkulu. Wabe esebeka futhi prelude uMose yabaprofethi ukuthi umprofethi nomprofethi oyoba khona uyoqondana namandla esingathi ama-power structures. So nangoku uMose eyesumprofethi mayiqala eprofetha uthunyelwa kuFaro, a royal household, uyokhuluma noFaro ukuthi khulula abantwana bakwa-Israyeli bahambe. Uma sebekhululiwe abantwana bakwa-Israyeli, uMose futhi akhuluma naye uNkulunkulu esemtshela ukuthi indlela yokuthi ukhonzwa kanjani uNkulunkulu, ukwakhiwa kweTabernacle, ukwakhiwa komphongolo wesivumelwano, ama-ofisi ukuhamba kwawo ukuweshipheni uNkulunkulu, ukuthi u-Aroni uzoba ngumpristi namadodana akhe abe ngabapristi. Konke lokho kuqhamuka ngoMose as a prophet.
wabe sekubeka uMose lezo zinto ese-prophet wayesethi cha Aroni namadodana akho seningabapristi bakaJehova, nazi izavatho zenu, nayi indlela yokukhonza uJehova, nayi imhlabelo enoyihlaba koma kanje ukukhonzwa kaJehova. That's institutional arrangements, that's creation of institutions. Kwase kubonakala ukuthi uMose ungumprofeti. Sidlulele komunye umprofeti sibayeke abanye ngoba isikhathi singagcina singaqedanga masingalandela lonke iBhayibheli. Uma ubuka uSamuel esegcotshwa uJehova ukuthi ungumprofeti, uqala ngokumnikeza ukuthi konakele emandleni. Isiprofeto sokuqala sikaSamuel waprofetha kwi-power structure, kwi-institution ye-priesthood. Waprofetha ukuthi uJehova uzokwahlulela indlu ka-Eli. So there's an institution uSamuel aqala ngayo ukuprofetha. Wabe seqala kuSamuel mayisebe abantwana bakwa-Israyeli sebethi bafuna inkosi ngoba wayesebekiwe waba umahluleli. Mase beqala sebethi bafuna inkosi, baya kuSamuel njengomprofeti. Wasukeleka umprofeti wagcoba inkosi yokuqala uSawuli indodana kaKhishi. So the first monarch in Israel ubekwe ngumprofeti. Even the second monarch uDavide mayesegcotshwa ugcotshwa uye futhi uSamuel ukuthi abe inkosi. Wayesebonakala ukuthi umprofeti uyena establisha ama-institutions ngokuyalelwa uJehova. Asiqhubeke sithathe okunye. Uma uDavide onile elale nomka Uriya umHeti, babengekho abantu ababazi. Abanye ababazi lapho babefihlile ukuthi bayazi inkosi yenzeni. Kodwa kwathunyelwa umprofeti ukuthi go and confront the king ngoba sekune crisis in the royal household. Kwawumprofeti uNathan oyotshela uDavide ukuthi yabona ke lokho okwenzile, hayi ke mngani wami akwenziwa. Ngoba even ngisho noSamuel noSolomon egcotshelwa isikhundla sobuprofeti, isikhundla sobukhosi, ugcotshwa kukhona umprofeti uNathan. So yonke ioffice ekhona eBhayibhelini i-establishwe ngumprofeti. Ngale komprofeti ingane zakwethu akukho ukuvela kwe-institution, akukho ukuvela kwe-institutional practice. Ikanjalo nje ingane zakwethu, either uyakuphika noma uyakwemukela kukanjalo. Mawungababuka bonke abaprofeti ababhaliwe eBhayibhelini bebeprofetha kuma-institutions, beqondana ngqo nama-institutions. Umprofeti uJeremiya wayeprofetha ebukhosini edila namakhosi. Umprofeti uIsaya uprofetha ebukhosini adile nama-institutions asazolandela ukuthi in the future ama-institutions azoma kanje. That's how Isaiah eprofetha. Umprofeti uHezekiel naye wenza the same thing. Umprofeti uDaniel naye uprofetha ebukhosini eBabylon. So awukwazi ngane zakwethu ukuba ngumprofeti bese ujika ungawaqondi ama-institutions ukuthi asebenza kanjani. Esikhathini sanamhlanje sihlangana nabaprofeti who cannot even tell you how the organization of government works. They have no idea how the organization of government works. So usuyabuka ukuthi mhloboni womprofeti onga-understand ukusebenza kahulumeni. So sinayo inkinga kubaprofeti abasuke bethi bakhona ngoba masibabuza the power structures, the geopolitics in the contemporary world, izinto ey'kanjalo uthola ukuthi cha abaprofeti upotiyana uduma kakhulu ukudlula imoto. Ake siqhubeke sibathathe bonke abaprofeti bese siza kuJesu. Uma uJesu efika emhlabeni, ufike okokuqala walethwa njengenkosi wabhajadiswa, kodwa i-office afike amakulo bekuyi-office leprofesi, waba ngumprofeti. Uzazisho wayena uJesu ukuthi ungumprofeti mhla bemtshela bethi inkosi uHerodi ifuna ukukubulala. Uthi hambani niyotshela lowo mpumushe leyo, umbiza ngempumushe. Ebesethi kumele umprofeti ukuthi afe, kodwa afele eJerusalema. So us-establisha yena ukuthi ungumprofeti. Uma uJesu esengene kwiprofesi, nangiya e-establisha ke manje a new institution,
ayibiza ngokuthi yibandla, the church, wa-establisha a new institutional practice yokukhonzwa ngokwebandla, wa-establisha ama-power structures ebandla, wa-establisha ukuthi uzoba khona abapostoli. So okusho ukuthi umpostoli ungaphansi komprofethi. Yikho ngiye ngiphike leyo ukuthi kulamabandla ezingane lezi ezifuna ukusiqola imali bese kuthiwa ubaba uyi-apostle, umama uyi-prophetess. Ngithi akukwazi akuhambelani ngoba i-office le-prophecy lingaphezu kwawo wonke ama-ofisi. That is why neBhayibheli mase likhuluma ngey'nsuku zokugcina likutshela lithi kunesilo kunomprofethi wamanga, ngoba i-office le-prophecy ilona elingaphezu kwe-ofisi lompostoli. Angazi noma kuyezwakala ney'ngane zakwethu. So onke ama-ofisi akhona ebandleni esikhathini sanamhlanje angama-ofisi azalwe ngokobuprofethi, okudala ukuthi isisho sithi-ke abasekho abaprofethi namhlanje. Uma uzobuka ngokwama-institutions esinawo, akekho umuntu owumprofethi okhuluma nama-institutions as they are esikhathini sanamhlanje eSouth Africa. Ngoba uma ngisho uShembe, u-Isaiah Shembe nomprofethi engithi wokugcina, ukhulumile nama-institutions, efike ekhuluma namakhosi, wakhuluma ney'nkantolo nayo yonke into, wame ofisini lobuprofethi. Iyo lonto-ke idala ukuthi bese ngithi ngiyakukholwa ukuthi uShembe wayithunywe uNkulunkulu, bese abanye bethi-ke hayi akuseyikho ukukholwa lokho, kodwa khona kunjalo. Ngoba uma ubuka ngokwama-institutions, uShembe cishe ama-institutions amaningi wahambe ngobuningi bawo ngesikhathi aphile ngaso, nangokwama-institutional arrangements, futhi ubebonakala ewaqonda lama-institutions ukusebenza kwawo. So zingane zakwethu, esikhathi sanamhlanje kuhle sicacise, abaprofethi abasekho. I-office le-prophecy ilona office elunozala kukho konke. Ukuprofetha-ke ingane zakwethu akukhona ukuthi usitshele into ezokwenzeka ngomuso ukuthi kuzokwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi bese kuthiwa ungumprofethi. Cha, lokho nesangoma singakwenza, nomuntu nje, umuntu phaqa engakwenza, akwazi ukutshela kuzokwenzakalani ngoba ebonisiwe ukuthi kuzokwenzakalani. Kodwa uma usumprofethi uprofetha kuma-institutions, ungalifunda iBhayibheli lakho uhlolisise kahle, uzoyibona lento. Ngapha kwethu awushaya u-like no-subscribe. Indlondlo eshaya imfengwane le, sophinde sixoxe ingane zakwethu ngoba kunje akube njalo.